Hey, ayelokhu ngishwabulela mina ngakutshela kona ukuthi indlende inenkosi entsha. Ba umkhulu uSizwe Mhlongo ivela kuyeke lencwadi le. Bengicela ukuthi ngunikeze mi. Akahle uqinisile. Cha ngiqamba mama. Uma ngabe ke ngempela ke uqedile yonke into. Bathini ngevisa appointment. Bathe uma sekusondela isikhathi se-interview uqala umuntu ozokwazi. Isayenza ke sense manje lento lena. Ingakho umuntu befile lapha emsebenzini ezongibheka. Waphendula wathini ngana kulo investigation? Nje iqiniso nje kuphela ukuthi okwamanje yabo ngathi uhlukumezekile. Uhlukumezekile? Yazi usibese right ngaso nomuhle. Yabona lutho udinga usizo. Udinga usizo la ngempela le. Ngicela ukuthi uhambe uyothola noma usizo noma ikhansela. What's that? Man, oh, Lily, okay, winile. Mana Lily, wo, ngiyacela. Phinde uyenze lento eyenzile. Yakho? Okay. Dubula ngempela mohle. Hamba. Driver. All right, ngiyadrive Lily. Uzelela zonsizwa, kuzelela bobantu. Jess. Nuka. Kanti wena bawuyenzile lento Jess. Kusomele sihambe sisibhedlela njengamanje sukuma. Oh Sanchez, sidinga ukuphuthuma. Sidinga ukuthi uzame ukusukuma nje. Kusomele sesibhedlela manje. Jess uyopha nje. Isakala. Uhlungu. Jess. Jess, I was sukuma. Okay, angikuzwa ukuthini kahle ukuthi uthini kumina ngempela. Ngithi mina undaba ezithi ube kuba umkhulu uSizwe ukuthi abe yibamba lapha nendlende. Kecha, ayikwazi ukwenzeka leyo nto. Nakho kuyenzeka nje. Kuza kanjani ukuthi kuzobekwa umuntu mina ngingekho ngingatshelwa mina ukuthi kunomuntu ozobekwa ubawo njengomlomo wenkosi mina ngingekho lapho ubawo owayekhona wavuma leyo nto leyo ukuthi kubeka umuntu. Okusho ukuthi awubalekile ngandlela obucabanga ngayo. Iwe Kecha. Umkhulu owenze yonke lento le. Enkazimula, yabo lobuholo obungenayo, bungeniswa ukuthi wena usuke wagxamukela. Ngagxamukela. Ngokwenzani kwami Kecha? Ukuhambisa isigebengu endaweni efanele ukugxamukela lokho. Enkazimula, yabona uba umkhulu uSizwe ngoba engena njengamanje, uyena ozobe ethatha izinqumo. Yonke into siyobe sizwa ngayo, nemigomo nemibandela lezobibekwa uye. Akazomya ngizwa yini. Wena Kecha yini ngathi yakukhithaza yonke. Mina ngihlonipha isihlalo sobukhosi wendoda, ungalwi nami. Yeah.
Khazimula Mhlongo. Wena ngawo lo mzuzu ususisiwe esihlalweni sobuholi basendlende. Nesikhundla sobamlomo wenkosi siyakususa kusona. Awusoze nje wena watholakala ebuholini basendlende. Ukuqhubeka futhi kulokho ngiyakudingisa ngawo lo mzuzu ukuthi ungaphinde ulibhade endlende elakho izwi akumelanga lizwakala endlende waze wayebandakanya nendaba zasendlende uhlalo wazi ukuthi lokho siyokuthatha njengevuke lambuso futhi uzojeza ngendlela ebuhlungu. Checkmate. Lila ukahle phela kade sihamba la sikudla imoba. Ngiyacabanga manje uphelile u30 kilometers lokho sikudlala nemoba. Indaba ungangitshela ukuthi siyapho ungenani. Imala. Ngimelana. Leli ngizoma kanjani lana ngoba phela kunamuntu. Ithe imala. Alright. Okay. Cisha moto. Ehla manje. Okay. Hayi bolili ngingaba yini inkinga yakho? Hamba. Lini kwenze njani ngempela goqa? Awulini ngani nkosami ngiyaxolisa nje. Goqa. Ngithe goqa. Oh. Sandla. Tshesha. Hayi ulili kodwa. Abamsindo. Lili yazi lento yenza izokudonsela amazi ngomsana. Thula Mondle ngizama ukucabanga la. Jess. Ngiyazama ukushishisa. Jess. Hlala nami Jess, ngiyacela. Kanjalo Jess, marakhona manje. Suka endleleni. Jess. Vuka. Yeah. Sanganele vuka wena. Hawu. Sifika manje esibhedlela yena. Hambisana zami. Bekumele ungilalele wena. Mana leli ngiyacela kusami. Ngiyacela leli. Bekumele ungilalele makutshela ukuthi angiyenzanga lento le. Mangitshela ukuthi anginalo icala. Ngibuke. Ngiyabuka. Awungibuki. Yazi ukuthi uyenzeni impilo yami wena? Uhlukumezile impilo yami Mondle. Cishe ngafa lapha ke la tshela cishe ngafa. Uyazazi into engidlule kuzona ngilapha ya? Angikwazi ukulala ngisho ebusuku. Mangivala amehlo kubuka yonke into yenzeka lapha ejele. Cishe ngifa lapha yana Mondle. Uyazi sikunjani? Lili mana mina ngangilandela iprocedure bonke ufakazi bekhomba wena. Ufakazi bekhomba mina? Yeah. Uphikele ufakazi njengamanje. Uphi bafakazi njengoba la mina nawe sisobabili Lili kodwa mina nawe sobabili sazi kahle kamhlophe ukuthi umthetho usebenza kanjani Nkosi yami. Betrayile Mondle. Lili ngikaze ngibetray futhi mina angisona isitha sakho. Lili mina bengenza umsebenzi wami. Ngimele ungikholwe Mondle. Uyangazi ukuthi angikaze ngibe isigebengu empilweni yami. Uyazi ukuthi ubugebengu ngibusonda kanjani? Uyazi ukuthi nawe isystem isebenza kanjani? Uyiphoyisa nawe ngithi Lili. System. Ngitshela ngesystem Mondle. Le system le eyathi wena mhla u the punisher, ngakuprotesta kuyona. Ngakuvikela mina Mondle. Wena ubuhlulwa yini sikwenze kanjalo? Uhlulwa yini? Lili. Ngiyaxolisa Nkosi yami.
Ngiyakhohlisa. Qhubeka wangiphanisa, waqhubeka wangiphanisa Mondli. Wangibuyisela emsebenzini wathini kumina wathi angikho ready, angekho fit ukuthi ngabuyela ku-field. Angithi wangiphaca ibheji lami, wangifaka kwi-desk duty. Ngibonisa nabasebenzi, ngibonisa nama-colleagues ami Mondli. Ngifaka kwi-desk duty. Mina Lilendongwe kwi-desk duty Mondli, Dlidla kwami. Kanti ngempela ngiyasho ngiyaxolisa Nkosi yami ngiyaxolisa. Xolisa. Azinto emnandi ukuthi yini? Yabona njengamanje ke uwedwa la, Akekho umuntu ozokusiza njengamanje la. Imina nawe sababili kuphela. Yes. Futhi mawucabanga ukuthi lama excuse wathi ongitshela wona njengamanje ngizowalalela mina. Shuthi akangazi kahle ngempela ukuthi ngubani wena Mondli. Awungazi wena. Ngiyacela Nkosi yami. Usibongiseni usasemncane kabi futhi usasenekusasa lakhe. Angikwazi umshayedwa, Lili ngiyacela. Hey amatshitsho omhlanga aphelile ushoba Uyasa ngimthandi nje, angimthandisisi sibekwa nje. Usibizele lapho uzosilindisa. Sibhizi thini? Moyo. wesho liphi awusho uyazi ukuthi sibizeleni la Asithemba ukuthi akazili ukuzoqala manje ashintshe izinto lapha. uyazi ukuthini uma angase athinte wona lamangqushane esiwatholayo la emkhandlweni siyomane silapho kokugcina Hey njalo. Indaba esithi. indaba ezitha Hayi, ningahlala phansi. wena kaphela Esithi. yebo wena kaphela Ngiyazi ukuthi nikhungathekile ukuthi nginibizele. yebo indaba ezitha Hayi ke, anganichithele isikhathi. Njengoba ngibekwe kulesi sihlalo, wena kaphela angibekele ukuthi ngizoba isimango. Esizodonswa ngeketako sishovwe noma ikuphi. Ukuhlala kwami kulesi sikhundla angibekele ukuthi kuzoqhamuka indoda izongitshela ukuthi angenzeni. Lokho ngeke kwenzeke. indaba ezitha Undabezithu ungikhethe ngokungithemba. Futhi azi ukuthi la ngisiqonda kanjani lesi sihlalo sakhe. Futhi uyazi Undabezithu ukuthi angisabi lutho. Inhloso yami ke yinye kuphela. Ukuzovikela indlende kubantu abacabanga ukuthi bazoqhoqhobala isihlalo basigwamande. Bezofeza inhloso zabo behlohla izisu zabo. Lokho ngeke kwenzeke. yebo Mina uqobo lwami angivumelani nezinto eziningi Undabezithu abezenza. Nazi shilo. Kodwa Undabezithu yamhlonipha. Ngithanda umkhandlo kwazi. yebo Yamhlonipha kakhulu Undabezithu. indaba ezitha Ngakho ke lo mkhandlo ngizolungisa. Ngizokusukela namhlanje lo mkhandlu ngizolungisa. indaba ezitha Yazi engafuni lento leyo ukuthi phela kanje. Awulini kodwa Nkosi yami ngicela ungayenzi lento. Inkinga manje awungishina Joyce. Lili usibongiseni usasemncane kabi Nkosi yami. Unekusasa esamlindile. Ngiyacela ungayenzi lento. Ingane yami Nkosi yami Lili ngicela ucabangele yona kungenani. Usibongiseni. Kuhle impela ke ngoba usizoza ukuthi kumnandi kanjani ukufa. Ngiyacela Nkosi yami ngicela ungayenzi lento. Kanti unjani nje wena? Yazi ngifuna uzweni. Ngifuna ukuthi kunjani ukuthi uhambe umuntu umphosele ejele asafarisa impilo yakhe ngakwazi nokulala ngivala amehlo ngoba impilo yami isengcupheni ngenxa yakho. Ngiyaqolisa. Isho. Ngisho ukuthini manje? Isho ukuthi ungibetrayile Mondli. Isho ukuthi ungibetrayile mina ngikuthembile ngempilo yami. Wena wenzani? Okay Lili ngikubetrayile ngiyaxolisa ngenza iphutha kwakumele ngiweseke Lili. Ungenza isilima. Lento eyishoyo uyisho ngoba nakho usuguqela. Lili. Beka isibhamu phansi. Beka isibhamu phansi. Wanyakaza nje ngiyayidedela.
Usangana umuntu vele lo wenzayo. Phenduka. Phenduka lo nyawo. Izandla phezulu. Akuyona impi yakho le nyawo. Lahla isibhamu, lahla isibhamu. Lahla. Yazi ukuthini? Uyabona into ethinta ukapteni phakathi. Iyangifaka lapho. Siyahlanya la ekhanda budongo, Uyahlanya. Yazi ukuthini? Ya lapha. Hamba lapha. Uyoyibopha. Hamba. Move. Gosh. Nyawo ngisehamba la. Sifase. Wena ngathi noma uyahlanya yini? Usuka lena kude le uzokhomba ukapteni ngesibhamu. Ufuna ukumbulala? Uyahlanya la ekhaya. Uyayibona ukuthi into oyenzayo. Hey, thaitha wena uzama uqinisa lapho. Qinisa. Uzoqaqa mina la mashinyana. Yabo lo uyahlanya lo. Uyahlanya. Hlaya ngempela. Hayibo. Leli. Leli uyambulala man. Leli man. Hey man, leli ubulala unyawo man. Leli. Baba, wena kaBhebhe sicela ukusichazele lana ukuthi njengoba uthi uzuke uthi ukunyakazisa nje umkhandlu wesizwe awuthi ukuyichaza le ndaba uthi ukuyivula ke sizwe ukuthi uchaza ukuthini okaBhebhe na Lo mkhandlu awunawo umgogodla. Futhi umkhandlu njengoba ungenamgogodla nje uhlulwa ngisho na ukumela indlende ngokwawo nje uwodwa. Kusiza ukuthi umkhandlu usebenze ngoba ucathuliswa undaba ezitha uzona zonke indawo uhamba eululeka. Uyabona undaba ezitha uthe nje angangena endlini eminyama. Hawu. Kwakhungatheka isizwe sonke. Kwangazeka ukuthi kwenzakalani. Umkhandlu uqobo lawo. Yebo. Awuzazi ukuthi wenzani. Ngikhuluma nani nje abantu bakhungathekile abazi ukuthi kuzokwenzakalani. Umkhandla unawo ngisho amandla okuphatha. Indaba ezitha. Siyakuzwa. Abanye la phakathi kwethu abakwazi ngisho ukulawula amakhaya abo. Bahlolwa izingane. Ngikhuluma nani nje abasakwazi ngisho ukubheka izingane zabo ukuthi zenze njani ekhaya. Ekubeni lezi izingane ikusasa lani lendlende. Njalo ndaba ezinhle. Yebo. Ngakho ke angisho ukuthi wonke umkhandlu ubolile. Abezitha ezwakala. Futhi umkhandlu uyimele indlunkulu ngesikhathi kunzima. Indaba ezitha. Wakhombisa ukuthembeka. Yebo. Kodwa munye kuphela umuntu la kulomkhandlu ongeka sabakhona isihlaleni sakhe ngizomsusa. Balo neshwaka. Nangu. Hawu. Ngomzolo. Awunjamane. Uhlelwa yini? Nkosi yami. Ngomzolo. Man. Awu maketama. Awu Pepe. Awu. Kusemhlabeni kuve la ezulwini uya kuhlanza konke senhlizweni amhlophe qha sohla swayimvana awunangi mthoko How? And then kubi number yakhe nje lena. How's Hayibo.
Kanti iphi le ndoda? Where are you? Where are you? Where are you? Ukuphi? Ukuphi? Okay. Awuthi ngenze nje. In the meanwhile, awuthi ngenze nje ozalana wena. Awuhlale la. Awuthi ngithi nqa. Mhlambe imina. Relax, Nora. Relax. Okay. Same thing. Usahlanya yini manje? Uyahlanya yini? Lili uyahlanya yini wena? Lili uzombulala manje. Vuka. Vuka. Lili uzombulala manje, ungena yini wena? Yini inkinga yakho? Ufuna ukusibulala sonke? Ungena yini umthetho wakho? Usibulale lani vele? Lili, uhlenya ngempela wena? Lili! Uyabona manje ngeke nisayenza lutho ukuzepha kwabasinji. Yawo. Ngabe kukhona yini okubi engikwenzile? Uyangazi mina bengihleze ngiyimele inkosi. Ngenkathi lapha abantu basendaweni bekhuluma kabi ngenkosi.